Izindaba zehora lokuqala sibethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli naze inohlonze emini nje. Ngothando nje nomusa sizomphinda sizobreacha because mina siphe 1 month bakafuna silungise and asiyehlisela ugesi asisebenzi thina. Izakhamuzi ezingeneme ziyaqhubeka nokugcwala ezikhongweni zakwa-Eskom zifuna usizo njengoba usondela umnqamlajuqu wangesonto wokubhalisa izigubhu zogesi. Can't just believe my son just texted me a few days ago and asked me to come and see him there at school. Uhulumeni usulihlonze njengesimo senhlekelele udaba lwezigameko zokushona kwezingane ngenxa yokudla okusolwa ngokuba nobuthi. Lokhu njengoba kuphangalale enye ingane neminyaka emihlanu eDiepkloof eSoweto ngenxa yokudla okuthengwe esiphaza sendawo. I think that the complaint was lodged by Palestine against Israel in 2018. Uhulumeni wakuleli usemukele isinqumo senkantolo yamazwe omhlaba i-ICC sokukhipha incwadi egunyaza ukuboshwa kandunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu kanye nowabe engungqongqoshe wezokuvikela kuleli yazwe uYoav Gallant. Look at the 4 months ago, they were playing in the NFD and they were crowned to become a champion and they went straight to the PSL. Imamelodi Sundowns izogadulisana neMagesi FC kwamanqamu weCarling Knockout Cup enkundleni yaseFree State eBloemfontein. Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zasemini nizifundelwa uNoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabangale emhlophe eqa sibuka kakhulu ngembukeli ukuthi uhlanganyele kanye nathi namhlanje emini. Njengoba ususemome umnqamlajuqu we-Eskom okubhaliswa kabusha kwezinombolo zezigubhu zogesi ezinye izakhamuzi zaselokishini iDiepkloof eSoweto zithi zizophoqeleka ukuthi zixhume ugesi ngokungemthetho uma kushaya isonto zingakalitholi usizo. Kusenjalo izakhamuzi zase-Orlando engenelisekile zisole izisebenzi ze-Eskom ngokungaxoxisani nazo ngendlela efanele mayelana nomnqamlajuqu kanti beyingabonwa nangokhalo kuyisebenzi zakwa-Eskom namhlanje ekseni. Ehholo lomphakathi e-Orlando East izakhamuzi zifike ekseni ngovivi kepha zathola kungekho ngisho nesodwa isebenzi se-Eskom ngezithuba zokugamanxa kwehora lesishagalolunye ekseni. Angiboni ukuthi usazafika u-Eskom azosebenza ngoba nayizolo bathe bazoqala ngo7 akho 7 sezowuyu past 9 manje ngicabanga ukuhamba ngekhaya. Ezinye izakhamuzi zikhala ngokuthi azange zitshelwe ngendlela efanele malungana nalolu hlelo futhi zixwayisa ngokuthi zingase zixhume ugesi ngokungemthetho uma usizo lungafiki ngaphambi komnqamlajuqu wangesonto. Okay, so preacher ke mayizitimela. Ngothando nje nomusa sizomphinda sizobreacha because mina siphe 1 month bakafuna silungise and asiyehlisela ugesi asisebenzi thina. Beka abantu abangakanani asisebenzi. Understand baba siyenze ibuwathwathi. You understand why? Because of asisebenzi asinamali masizela ku Eskom sizokhala futhi khona abantu abangakwazi nokudla uMinister akayicabanga lento loyo makathi like esiphatha boma 1500 sithatha phi imali asisebenzi senzeni. Owezokubusa ngokubambisana eGauteng uthi ezinye izakhamuzi asikho isidingo sokuthi zizoma emigqeni. They can do a self-service. They can simply go buy electricity. It will definitely give them what they need to update and upgrade their meters, so they can do it themselves. Umbiko uSihle Dlamini wezindaba ze-SABC. Mbukeli njengamanje ke sixhumana nentatheli ye-SABC uCalvin okwadludla nonkanise esikhungweni se-Eskom sokubhalisa izigubhu zogesi. Cabisa sikubikelele sikwamukele ezindabeni. Hayi siyabona lapha impela ukuthi cha badola yini abantu bazobhalisela bafuna ukubhalisela izigubhu zabo. Engabe ke lapho khona wena zihamba kanjani izinto njengamanje? Izakhamuzi ziyalithola yini usizo?
Angibingelele noxolo ngibingelele umbukeli wendaba ze-SABC esekhaya njengamanje sila eDiepkloof eSoweto kanti ke indimbane zabantu njengoba usoshilo ziphume ngobuningi njengoba zizobona zizozama ngayo yonke indlela ukuthi ikwazi ukumelana nomnqamla juqu wangesonto njengoba ke iEskom yakhipha isaziso sokuthi ke ngomhla zingama24 kuLwezi okuyisonto labo abangakalungiselwa lezi igubhe ezindala ke angeke baze bakwazi ke ukuthi babe nogesi kanti namhlanje ke njengoba kuLwesihlanu noxolo okusho ukuthi ke sekusele nje insukwana ngaphambi kokuthi ke kube ulowo mnqamla juqu ngizothi nje uqaba injokweni uza kwethu ke akukhombise ke ugogo nangla uhleli phansi ikhathele intombi endala isinesikhathi ila ibike yathi ucambalala ke mangabe speaker ngoba ke ibisho ukuthi ke ikhathele baningi ke abantu noxolo baphume ngobuningi ngizoya kugogo la eduze kwakhe uqaba injokweni ke ugogo uManqumalo intombi endala isikhulile noxolo ithi ke ineminyaka engama76 gogo sawubona hawu kodwa Nkosi yami nawe usuze wafika lana ngiyabona ukuthi ke noma usondela kodwa kusenabantu abakhona uzizunjani ngoba ususondela umzimba unjani bakithi umzimba ubhlungu kakhulu sana lami kunindi ngiqaqika lendlela lena so lokho iveki iqalile aniphumeleli ndibuza envisa ubhlungu iquestion nje eyodwa nje baphi abantu abamhlophe thina sicela umuntu omnyama kuphela bona babekela kwePE site kunini sayiqala lendlela 1994 sikhishwe emisebenzini kuphela imisebenzi abantwana bafumana imisebenzi silambile singogogo siya njengangoku andazi izidumbu ezingaki eziphumayo zaka Eskom uEskom unezidumbu khona ngoku kubekwe kanjani bagogo manje ngiyabona inyawo uthi inyawo zibhlungu zidumbile kadumile kunini hamba lendlela le andilungelwa mina baloko bengishiftisa hayiza ngomso hayi thini mandiniwe ke ngiqoqulile lendlela senze kanjani bazonisiza bathi maningena la ngaphakathi nizothola nini basiza nini ngoba kufuneka le mali bafuna yona le mali yeqolo engekho uye understand le nto le ukuthi funeka ngokusishare 50-50 bayatshintshisana phayane ezitulweni bona batya kabuhlungu thina asikhi nabantwana bethu ayimnandanga lo mnto le siyabonga ugogo ke lo uManqumalo noxolo njengoba singishileke uneminyaka engama76 iminyaka kodwa uyakhala uthi inyawo kweziyantsontsotha kade emile la kodwa usesonde nje sizohlala sikanise la sibheke isimo igama lami ke nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC noxolo angithatha intambo ngibusele kuwe Auckland Park Sibonga kakhulu ke ecebisa ngalombiko umbukela uCalvin wakwaDludla kwezinye ke zezikhungo lapho kubhaliselwa khona igubhu lapha ke endaweni ke yaseSoweto Kusenjalo izakhamuzi zeindawo esemakhaya eMthatha zithi zifuna kwelulwa isikhathi sokubhalisa igubhu zogesi njengoba phela zona zizwe emasontweni amabili edlula ukuthi kunohlelo lokuthuthukiswa kwegubhu njengoba unqamla juqu kwalolu hlelo wangesonto uya ngokusondela Ndicinga into yokuba irongo gqitha into yokuba kuthiwe i-deadline iyaphelelwa ngecawe kuba kaloku abantu abaninzi abakazigcwalisi ezifomu nami ndingomnye wabo ongekayigcwalisi leyo fomu so ke ngosiza ubethakala kakhulu ngoba kaloku asikazigcwalisi ifomu zethu xa kuthiwa umbane uyacika ngoku Nkosi nokhaya ludidi umhlali walapha kule lali yasemqonqweni uthi ke yena ucela ukuba noko uEskom ake enze umnyenyiva aluhambisele noko olusuku kuze bakwazi bebonke ukuba bakwazi ukubhalisa kanti abanye abahlali nabo ebesithethile nabo ngaphambili bathetha lento inye yokuba uEskom ingase athumele amagosa akhe azobancedisa ngoba bajongana nobunzima omnye besithetha naye uthe nangona ivela ukuba ubhalisile kodwa xa efaka inamba zombane ebhokisini azingeni ezo numbers into eninzi ke ehlela abahlali abaliqela mayisibuyisele intambo kwigumbi lendaba Izifo ezidalwa ukudla okunobuthi seyimenyezelwe njengenhlekelele enkulu kuleli emva kokuthi kushone izingane engama23 ezinyangeni ezedlule ongqongqoshe beminyango eyahlukene babambeke isithangame ePitoli kulandela isimemezelo sikamengameli Zehlukene ngokudla osekuphelelwe isikhathi nokunobuthi kulezi nyanga ezedlule isibalo sezingane ezishonile sifinyelele ema23 lezigameko seziholele engeneleleni kweminyango ehlukene The classification
helps to activate all structures, all departments to start taking actions in relation to the challenge on hand. Ngokushona kwezingane zaseNaledi Soweto kwapetululwa izibhaza ezingama-85 kanti kwatholakala iTepaforce pesticide kwezintathu kuzo. Kunezinye izinhlelo ezizolandelwa zokuqeda imithi yokubulala izinambuzane ezikoleni. There is no reason for them to be in the premises of our schools, even the schools that do store food for the school nutrition program on their premises. Ezokuphepha ziqinisiwe kulo lonke leli ukuze ziqaphe izitolo ezidayisa ukudla osekuphelelwe isikhathi. Make sure that we know what is contained there, we know what is being transported, so that there isn't further illegal stuff. Kusenjalo abanikazi bezibhaza bayanxenxwa ukuba bayobhalisa izitolo zabo ungakapheli umnqamlajuqu kwezinsuku ezingama-21. Uhulumeni waseNingizimu Afrika uyavumelana nokukhishwa kwencwadi egunyaza ukuthi kuboshwe owundunankulu wela kwa-Israel uBenjamin Netanyahu maqondana nempi yokuhlaselwa kwelasePalestina. Incwadi egunyaza ngokuboshwa kukaNetanyahu ishicilelwe inkantolo yamacala ezobugebengu emhlabeni. Ngakho lunyeke uhlangothi elaseMelika alihambisana nesenzo se-ICC ngokufuna ukubopha uBenjamin Netanyahu. Abehluleli benkantolo yamacala emhlabeni jikelele i-ICC bagunyaze ukuthi kuboshwe uNetanyahu ngokuyamaniswa nezinsolo zokuhlukunyezwa kwabasePalestina ngodlame oseledlulwe nabantu abaningi ikakhulukazi eGaza. Owake waba ijaji enkantolo yamazwe omhlaba uDokotela Navi Pillay uqagula ukuthi isinyathelo se-ICC sizothumela umlayezo ocacile ngabaholi bamazwe omhlaba abaqhuba izenzo zokuhlukunyezwa kwamazwe angakwazi ukuzivikela. I think that the complaint was lodged by Palestine against Israel in 2018. So it's a long-standing investigation that this prosecutor has now brought to fruition. The beauty of it is that the International Criminal Court is independent. They don't have biases, pro-Western, anti-African. Le ncwadi egunyaza ukuboshwa kukandunankulu kwa-Israel isho ukuthi uma kwenzeka uNetanyahu ehambela kwelinye lamazwe ayingxenye yohlaka lwezivumelwano sokubambisana nenkantolo yamazwe ngamazwe uyoboshwa ngaphandle kokunanaza. Angaphezulu kwe-120 amazwe angaphansi kwalolu hlaka lwezivumelwano sembuso yohulumeni olwaziwa ngokuthi i-Rome Statute. Elasemelika liyona ingxenye yokubambisana nalenkantolo yomhlaba. Kungakho liphikisana nencwadi efuna ukubopha uNetanyahu. We fundamentally reject the court's decision to issue arrest warrants for senior Israel officials. We remain deeply concerned by the prosecutor's rush to seek arrest warrants and the troubling process errors that led to this decision. Ngaphandle kukaNetanyahu, i-ICC igunyaze nokuthi kuphinde kuboshwe nowayengqongqoshe wezokuvikela kwa-Israel, kanjalo noyinhloko yophiko lwezempi yeqembu lezihonga iHamas. Mbukeli okwamanje sisathi iqhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela udaba oluthi abantwana bami abayi2 omunye una 25 omunye una 22 basemgodini. Imndeni iyaqhubeka nokunxenxa uhulumeni ukuba aphuthumise uhlelo lokutakula abantu abamba ngokungemthetho emayini eStilfontein njengoba kuqala isigaba sesibili salolu hlelo namhlanje. Siphinde sikubingelele mbukeli sikwamukele mangabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi izakhamuzi ezingeneme ziyaqhubeka nokugcwala ezikhongweni zakwa-Eskom zifuna usizo njengoba usondela umnqamlajuqu wangesonto okubhalisa izigubhu zogesi. Khumbula ke mbukeli ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube kanjalo na ku-SABC Plus ungena nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. Sekshone ingane eneminyaka emihlanu ubudala eDiepkloof eSoweto ngezinsolo zokudla ama-snacks okuthiwa anobuthi. Besingesihle isimo eDiepkloof eSoweto kulandela isigameko sokudlula komfana oneminyaka emihlanu ubudala kuyo le ndawo nokusolakala ukuthi imbangela yaso lesi sigameko kube ukudla okunobuthi. Umphakathi othukuthela ogane unwabu umekuthena igcwala udaka inyawo zabo kufika bakule ndawo.
Umndeni womfana wona ukungathekile njengoba ubulungiselela ukuya emcimbini wayo lengane esikoleni. Can't just believe my son just texted me a few days ago and asked me to come and see him there at school because he was about to graduate on Friday. So it's so sad to me. I'm not happy at all. Umphakathi unxusa uhulumeni ukuba ngenelele. We are sick and tired. How many kids must we bury so that the government can hear, so that our leaders can hear? Till when? Wengamele ezemali nokuthuthukiswa komnotho eGauteng uLebogang Maile ugxeke abakulela balekelela abantu bangaphandle ekubhaliseleni ipaza. We have outlined a plan to fast track the registration processes, to make it easy, to make it more accessible, because we are concerned. And that's why when you check in all the 11 municipalities, you have a multi-registration centers. Utayemukelekile lendlela ongahlonishwa ngayo umthetho ngeyipaza. Ukubhalisa kosomabhizinisi baseThekwini kuyaqhubeka. Lo mkhandlu uthi unethemba lokuthi bonke osomabhizinisi bazohlangabezana nomnqamla juqu. Wetheku uthi namabhizinisi ayinkulungwane ezingama-55 adayisa kuleli dolobha nokho ayizinkulungwane ezine namakhulu ayisikhombisa kuphela anamaphepha awagunyaza ukubasebenze. Umasipala uthi uhlelo lokubhalisa kuze kube imanje alinazihibe. Iphathimandla zithi ukuvuselela amaphepha kumahala. Kuphela nje kumele umnikazi wesitolo eveze ubufakazi bekheli kanye nencwadi yezempilo eveza ukuthi isitolo sakhe sihloliwe. Sometimes you'll find ukuthi it doesn't entirely deal with one thing, like food only. They've got other things that it does too. Then they need a certificate that also shows that they've complied with those laws of those things. Usiphiwe Ngwazi osebenespaza kusukela ngo-2013 kwaMashu uthi kumele osomabhizinisi baseNingizimu Afrika babekwe eqhulwini kulolu hlelo lokubhalisa. We're battling. I've been in the business. I've been running the tuck shop from 2013. And my tuck shop was doing better. Since the foreigners came in our area to occupy and they're selling the cheap food, we don't even know where they get them from. Abanye bokufika bathi ukubhalisa kuhamba kahle okwamanje. Yes, I'm happy. Also, service good. Service good. Yes, I'm happy. Kusenjalo ke umasipala uthi sezifinyelele ngasemaphethelweni inhlelo zawo zokuvula inombolo lapho umphakathi ungayishayela ukuluma amaphoyisa endlebe ngezitolo ezisadayisa ukudla okuphelelwe isikhathi. Imindeni iyaqhubeka nokuncenxa uhulumeni kubaphuthumisa uhlelo lokutakula abantu abamba ngokungemthetho emayini yaseStilfontein njengoba kuqale isigaba sesibili salolu hlelo namhlanje. Abakhucululile yonke indawo njengengxenye yesigaba sokuqala somkhankaso wethimba elihlengayo. Isigaba ke sesibili kulindeleke ukuthi sivule indlela yokuqala ukuba kudakulwe. The second phase of the operation shall entail the processes where we are sending the machinery beneath the ground so that the machinery can confirm the information that we are getting. The information that we have received to this end, we received it from the miners that resurfaced beneath the ground. We had an indication that the estimated number is 4,500, something that we want to dismiss because it's far-fetched from where we are seated. Imndeni ekhungathekile icela ukuba lolu hlelo lusheshiswe. So abantwana abayi-2 omunye una 25 omunye una 22 basemgodini. So ngiyacela igovernment ukuthi ingisize. Between Tuesday and today, no one has been rescued. No one had got any food, water or medicine. People will probably die even though they used to be there for from 3 to 6 months. But without any supplies of food, water and medicine, they will probably die without any efforts to bring them to the surface. They will die underground. And that's why SAFTU says there's an unfolding tragedy. Akacacike ukuthi uhulumeni uzochitha imali engakanani ngokudakula abasola ngokumba ngokungemthetho abavaleleke emathunjini omhlaba. Lawo obekungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor uthi kufanele kugujwe iminyaka engama-30 elakuleli lazuza intando yabantu.
Udokotela uNaledi Pandor ukhulume malungana neminyaka engama-30 elakuleli lazuza intando yabantu. Ngesikhathi ekhuluma ubalule izinto uhulumeni azibeke eqhulwini okubala kuzo ezempilo kanye nokutholakala kalula kwezinsiza zomphakathi. Uqhubeke ngokushayela elakuleli ihlombe ngokukwazi ukuba nohulumeni ohlanganisa amaqembu ahlukene. We have sustained multi-party democracy even in the face of an ANC that enjoyed significant electoral support until recently. Pandor ubale inkohlakalo njengezinye yezinto uhulumeni ahlulekile ukuzinqanda. There are areas of social interaction that are difficult, in my view, for the state to fully oversee. And it is in these private areas that painful harm is most evident in our society. Iziphathimandla zomsakazelo womphakathi bezikhona kulomcimbi. As a public broadcaster, we actually play a critical role in the national conversation. Our role is not only to reflect the mood of the country, it is also to positively influence the national discourse. Pandor ukwemukele nokukhishwa kwencwadi egunyaza ukuboshwa kukandunankulu wakwa-Israel uBenjamin Netanyahu. Ubuholi ophezulu be-MK Party buthi konke kumingono nina ngamalungiselelo okubungaza unyaka selokhu iqembu lasungulwa. Umbhiyozo omkhulu we-MK uzobanjelwa eMoses Mabhida eThekwini maphakathi nenyanga ezayo. It's clear that we've done extremely well. More so to highlight is that let's not forget the challenges that we were faced with, the legal battles, people trying to question the logo, trying to stop us from participating in the elections in the first place from a registration perspective. President Zuma, in terms of Section 47(1)(e), being now eliminated from participating in the National Assembly. So, but here we are with the official opposition in Parliament. We are the second largest, actually the largest political party in KZN, second largest political party in Mpumalanga, and we represented in 7 legislatures out of the 9. So clearly that is a resounding response from South Africans, and we've done extremely well for a political party that was called as Spaza Shop. Kwezemidlalo umbukeli iMamelodi Sundowns izogadulisana neMagesi FC kwamanqamu weCarling Knockout Cup enkundleni yaseFree State eBloemfontein. Kubhekwa iMamelodi Sundowns ukuthi inqobe le ndebe njengoba kuyiyona nabadlali abamkantshubovu futhi nomlando wokunqoba izindebe. Kodwa iMagesi nayo isimangaza abaningi kule season iguqisa iOrlando Pirates kuwona lomqhudelwano yaphinde yadlala ngokulingana neKaizer Chiefs kowe-PSL. Owabe ngukapteni weOrlando Pirates uHappy Jele uthi ukufinyelela kwaleli qembu kwamanqamu kwethuse iningi. If you look at the 4 months ago, they were playing in the NFD and they were crowned to become a champion, and they went straight to the PSL. And look at now the spirit that they have. It shows that it was not a fluke. Ujele uthi lona kuzoba umdlalo omuhle kakhulu kanti iMagesi akulona iqembu iSundowns engalithatha kancane. Done it before, and now the encouragement, the motivation is there to build up. In the first game against Orlando Pirates, when they score first, the belief was there, the resilience was there, and it shows that if they can keep it that way, they can go far. Lo mdlalo uzoqala ngehora lesithupha kusasa ntambama ezindabeni ze-SABC ngumbuso Mkhize. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uzolandela ke emva kwekhifa ke sithi nje qhu eyitolo emva komzuzwana sophinde sibonane.
Felisi sibeka lapha ke indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ke ngehora lesikhombisa kusihlwa nibe nosuku oluhle nisale kahle